Hallelujah. Amen. I go in God. Amen. I go in God. Hallelujah. Amen. Mazalwane. Nambe ubaba umkakha nomama wakhe. Asebe gqokile. Hallelujah. Amen. Ngakho ngiyabinazisa ukuthi umama ubaba Bishop umkakha nomama Bishop umkakha namhlanje bathole isiqoqo sokugcina. Hallelujah. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane abasisekile nakho konke ukusenzela konke. Hallelujah. Amen. Kuya abantu bajaha kuba umholi. Amen. Bagqokile manje imali iphume kumholi. Hallelujah. Abantu bajaha umholi kodwa amandla bengenawo. Hallelujah. Amen. Ngisho ukuthi nami ngiyabonga kakhulu bazalwane bonke amabhenki ngiyabonga kakhulu. Ezintweni zonke ezenzile ngaleli bandla namhlanje sigqoka ubaba umgaga nomama wakhe. Amen. Amen. uNkulunkulu ngathi angisiza futhi le nibheke nani hlale phansi omabhalane bathi nobabhalile into Amen. ngoba kuhlala ngigqoka umoya ngifuna ukuyenza. Haleluya. Ngoba funa sibhale into mazenzeke ebandleni bazalwane. Ngiyasizi. Amen. Amen. Ngakho uNkulunkulu emhle ngiyabonga baba umgaga nomama umgaga. uNkulunkulu anibusise. Amen. Mkhulu phakamise nje mkhulu memezele ebandleni nasi certificate sakhe Nathi isitifiketi lesokugqoka.
놓고 상계를 놓고 내가 나보구에 상계를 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 놓고 상계를 상계를 놓고 상계를 놓고 상계를 놓고 내가 나보고 Osia,
isikhathi bomamela Amen. ukuthula kuba
Simakade wethu sonke-ke. Simakade wethu. Umsindisi
Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bese ngiyabingelela kodwa ngiyaphinda ngiyabingelela zibonke. Ngiyabingelela Ntsele Linda Mkhonto ngokukhethekile Archbishop Baba uNtuli ngiyathoba egameni likaJesu. Archbishop Baba Mnyamosi ngiyathoba egameni likaJesu. Bishop lami Baba Umlaba ngiyathoba egameni likaJesu. Buholi bonke obukhona endlini bandla likaKristu alilobele ngegazi egameni likaJesu. Amen. Ungane kakhulu engizokusho bathe ngizoshela kodwa before ngiyashare ngilinyazwa abafowabo baka Josepha babomgaga. Abafowabo baka Josepha bathuswa iphupho lokuqala bengakalizwi iphupho lesibili. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli lami uma evuka uJoseph ekuseni uthi bafowethu yazi ngiphuphile. Kodwa into engiyiphuphile ngiphuphe sibopha ithungo kodwa ke inkingi leyodwa ezenu bezizotha phezulu ephambi kwesami. Amen bazalwane. Kodwa ke ngilinyazwa maweza nalendaba. Iphupho selifaka ke manje umama, selifaka nobaba sekethi yazi ngiphuphe mina ilanga. Ngaphupha inyanga ngase ngiphuma nezinkanyezi ezu11 ukuthi kodwa zonke ziyangikhothamela.
inkinga yakuyiwani uJakobe kuthiwa kwaba bakhona bathu uJakobe ulahlekelwe inetwork uma ngabe lo mfana esephuphile alibonge igama lenkosi usethi uJakobe usho ukuthi mina nonyoka nabafowethu lokhothamela wena ukhohliwe ukuthi hayi phela kungenzeki kubantu kusimakade kuyenzeka ngizosho nje ukuthi inkinga iyodwa isephusheni futhi ungafuni ukuthi abantu bahambe nephupho lakho ngoba angeke siphuphe sonke siyisonto inkinga ayisonto le iphupha wedwa iphupho uNkulunkulu akunikeze lona elakho ukuthi wena ufeze uhambo lwakho nosimakade ngoba nenkinga ngoba ufuna ukuthi kuvumele ephupho lakho uthi abantu abazulu bangijiyela elakho akuselethu amen bekufundela mfowethu incwadi kaMvangeli Luka chapter number 15 funda nje amavesi ambalwa naso sonke nenijwayele le ncwadi endodana nayo lahleko kunento nje ngifuna ukuyisho isho sami sizothi ngenze isho sami sizothi ngenze funda futhi incwadi yokufundela uLuka 15 uvesi 17 to 19 ngokusho kwayo isihloko sifundeka kanjena okulahlekileyo imvu uhlamvu lwesiliva indodana 17 kuthe sekusile kuyo yathi bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi kanti mina ngifa indlala lapha ngiyakusuka ngiya kubaba ngithi baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho angisafanele ukuthi wayindodana yakho ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho amen verse 12 ufundeka kanjena emfane yayo yayisithi kuyise baba nginike isabelo sefe siqondene nami wawahlukanisela impahla kulo uzofunda kuzikhathi kuverse 17 umfana lithi iBhayibheli sekuphele konke aphuma nakhe endlini sekufika manje ukuthi konje kahle ekhaya bangaka abakhashwa 2 number 2 okwenza ukuthi izinto ziphele ngiyengaqale ngaqabana nezulu ngase ngicabana nobaba amen isihloko wabomgaga sithi akabanga nandaba makulahleka imvu noma kahleka uhlamvu kodwa ube nendaba bese kulahleka indodana amen selithi iBhayibheli usethi umfana ngiyofika ngithi baba ngonile angisafanele ukubizwa kodwa ngicela ungenze amen mangabulahlana noNkulunkulu igama lakho lomntwana liyaphela kodwa kumele wenziwe uverse 12 baba umiyaku ngithola ukuthi umfana kuverse 12 uyafuna ukunikwa kuyingozi ukunikezwa ungenziwanga singiphinde ngoba ngisho ngemistake kuyingozi ukunikezwa ungakenziwa likhona into engithanda ngoba liqale lenziwe lishaya phansi lishiswa ngomlilo bese liyagoqa lenziwe lento ekumele lenziwe ngoba ke liyavuma ukwenziwa and then yingakho ke siba nesifundisi ukuthi igolide uyoba nenkinga mne wethu nomama ukuthi umkhulu namhlanje uyaninikeza kodwa mangaba nikakenziwa niyoba nenkinga engifuna ukusho uthi umfana nakamina uthi umfana ngiyofika ngithi baba ngonile kuwe nasezulwini angisafanele ukubizwa kodwa ngicela ungenze ngifane nomunye wabakhashwa uNkulunkulu uma ngabe uzibuyisela kuye uyokwenza lento afuna ukwenza inkosi yomusinibusisa amen
Siyabingelela bazalwane. Egameni likaJesu. Ngihlale ngithi esontweni masisontile ngithi lezi zinto lezi kufanele zijwayeleke. Amen. Lezi sixoxa ngazo. Ngoba sizibhadalele bazalwane. Hallelujah. Angeke kusize ukuthi singazisebenzisi. Amen. Sibe siyibhadalele. Bamkhakha. Akukho okukhulu engifuna ukusho mfowethu. Libahle noma. Njengabantu abathandaza bamkhakha. Le ngubo enigqokile ezangapha. Enkonzweni akusize ezangapha. Amen. Ziyanakekelwa ke bamkhakha. Hallelujah. Lezingobo. Amen. Ukuthi nje sibaningi kakhulu. Kuyadingeka ukuthi sixoxe le ndaba yogqobo ukuthi iqhamuka on each level okanye age leyo gcotshwa. Ngoba ukugcotshwa uqala ekuzalweni kwakho uzalwe ugcotshiwe bese ukhula nakho amazwi. Uke wathi uJesu makuzalwa uJesu like lathi iBhayibheli maqala kuzalwa uJesu ayekhona amakhosi ekhona neenkosi ezazibusa makuzalwa uJesu amazwi. Babekhona abantu abaziwayo makuzalwa uJesu amazwi. Nabantu abadumile bebekhona makuzalwa uJesu amazwi. Kodwa lithi iBhayibheli uJesu wazalwa eyinkosi ekhona amakhosi kodwa uJesu wazalwa eyinkosi amazwi. Lithi leBhayibheli amakhosi abekhona abona ukuthi indignity yabo or isithunzi sabo siyaphela manje ngokuzalwa kale ngane. Lithi iBhayibheli wazalwa uHerode sekememezela ethi ngibulaleli bonke abafana abazelwe manje ngoba kuzele inkosi. Bamkhakha ngifuna ukusho ukuthi mawuqala ugcotshwa namanje noSathane uyaqala ukusebenza manje. Njengoba ugcotshwa namhlanje noSathane uyasebenza. Kodwa ngisize ngento eyodwa bamkhakha ukuthi uyasazi isono sakho. Amen. Khulekela sona. Mhlambe nje isono sakho ukuthanda imali esontweni. Sikhulekise nje ukhuphukele nje ukuthanda imali. Sisodwa. Ngoba isono bazane siyafuna ukuthi sisikhulekise. Sabala baholi abathi mabebuka ibandla bangabuki ibandla babuke amakhosikazi abe bandleni. Kodwa isono siyakhulekiswa isono. Ngoba uSathane uyaqala ukusebenza la. Into nje bazane engizokusho kumholi wethu uhambile kahle nje nathi singofakazi sibonile amazana. Saqala isitimeleni. Amen bazane. Ngoba lento yokugcotshwa bazane. Sengisho lento yeposition okanye lento yokugcoba bazane. Ungagcotshwa nje unemali zakho unakho bonke babuke lezi zinto onazo. Kodwa uthola ukuthi lento ayikho kuwe amazane. Saqala isitimeleni bamkhakha ushumayela izwi lenkosi amazana. Lesiphethe indoda enkulu la amazana. Esitimeleni amazana. Sifika lana vele sesiphikiwe bazana. Siyambonga nje uNkulunkulu lo wethu ukuthi usizile ukuthi singahlukani nevangeli. Ngizokuhlabelela bazana amuthi ekuhlabeleleni. Kodwa ngiyacela ukuthi yabona umuntu mahlabela waqala ngokukhohlela sekunenkinga. Kudingwa nasiba. Haleluya. Kudingwa nasibane.
Babumgaga kuvuka amaminithi kimi. Amen. Ikuthi angifuna ungena ngoba ngisosuke ngithele abazalwane ngenyembezi. Amen. Kodwa kuvuka amaminithi kimi. Kwehla indaba iyehla kimi. Ngabe ngiyayikhuluma kodwa ngihlushwa into yokuthi namhlanje akusililanga lokukhala babuTuli, akusililanga lokukhala babumthethwa, akusililanga leli lokukhala. Amen. Hallelujah. Kodwa uma ngabe abantu bezongena kwimaratoni noma bezongena kwirace, haleluya, bayayithiba Nkosi yami eyintweni, haleluya, abadli noma yini. Amen. Iracer noma umgijimi akadli noma yini babumgaga. Amen. Ngoba uma uzodla noma yini zizokuvukela lezi zinto oyidla eswini bese ungayiqedi irace. Haleluya. Amen. Uma ngabe uyikholwa awudli noma yini. Haleluya. Haleluya. Kukhona izinto gugu okufuneka uzidle, khona izinto okufuneka ungazidli. Amen. Uma uyikholwa ngoba indlela iseyinde, sike sathi sihamba bazalwane endleleni bakhona basala bobishop bathi mabesala bathi indlela batheni bathe ukuthi bendlela masihamba endleleni bababika lokhu nalokhu babika ubude bendlela endleleni masihamba. Amen. Nika lathi iBhayibheli uma ngabe silalele beshumayela abashumayeli indaba bathi hambani nihlale ekamu. Amen. Nize nembathiswe amandla. Amen. Njengamanje ningixolele baholi, ngiyazi sikhona sibaningi futhi nathi siqalele ithi siyibandla. Bekufuna ngabe siyakhuluma kakhulu namhlanje, sikhulume nomama, sikhulume nobaba, sibaqinise endleleni. Hayi ukuthi ngoba sibaqinisa ngoba beqala ukuthatha indaba yokholwa, kodwa sibaqinisela ukuthi uhambo liselude. Amen. Ngoba uthi Bishop mayizohlala phansi kukhona izinto babumgaga noma umgaga okufuneka nikhulekise lezi enithanda kakhulu. Ngoba usathane mayizokulinga akakulingi ngalokho ongakuthandi, ukulinga ngalokho ukuthanda kakhulu. Azi kahle ukuthi vele kusenhlizweni yakho. Amen. Kuzothi mangabe kuvezela khona kufuneke ukhethe ukuthi uzodayisa ngebandla noma uzokhetha lokho ongakuvezela khona. Kukhona abantu, amen, uzodayisa ngebandla yini mama mgaga noma uzokhetha lokhu akuvezela khona. Ngeke ngathi mangitshela ugogo nomkhulu la endleleni ukuthi uma ngabe uzongena kuba umgaga ebandleni lenjongo kwakukhona babuTuli umagwinyagunyano wawudlalo noma kwakuthagethwene kuba umgaga wayethagethe thina nathi sithagethe yena. Umagwinyagunyana. Amen. Kwatholakala ukuthi ke endleleni ziyavuka izinto bese kukhona uNkulunkulu bese ekhuluma ngendlela yakhe. Haleluya.
Amen. Njengamanje ngizoya ngicele nje uArchbishop SA Mthethwa asiphe i-sharing uma isiphuma kuArchbishop SA Mthethwa sizocela sizobe sesingena kwi-praise and worship bazalwane. Sizobe sesingena kwi-praise and worship sicele uLady Archbishop Mncube asilide kwi-praise and worship. Uma siphuma kwi-praise and worship bese singena kwi-sermon of the day sicele uArchbishop uNtuli asilide kwi-praise kwi-sermon. Amen. Yesu walamlefa akhothela nomholi namhlanje indoda wazi ungumfana namhlanje indoda haleluya mayethu babucima kusestimeleni sina lamadoda wehlabela lomfana haleluya sigudla ivangeli estimeleni bena lomama uyahlupha-ke mholo wami umuntu onomeso wodwa kodosika inyama ezahlukene mhlawumbe ngeke ngizwakale haleluya uyahlupha umese wase-ekhefi angishoke besitoleni ngoba lo mese wase-ekhefi ma ifika untula icela ikhandele ngikhuluma bazosika ngawo mayefika ubaba uCimba ecela isiteki bazosika ngawo. It's very dangerous emsenomjalo lapha ke kungizwe kaSamuela ka-16 bese ngihlala phansi haleluya sibuya kuthela lo mfana hayi manje nako Trinity sibuya khona haleluya siphewa indoda yodwa abathi ukhalakhala nasemshado nabo singofakazi amen ngoba ummesa ayusebenzisa kwangasiki hayi hlaba basangisho haleluya amen my closest of friends ngathese bawuphekwathi kaSamuel haleluya ayibhekwa Benjamin ngeyikhundla bayahlupha ubheka ikhozi yahlupha ikhundla haleluya ngiyabonga mkhulu ngoba ubheka ngesikhundla ukuthi lona unomkhaba futhi unamateksi noma lona unemali eningi noma lona uyahlabela mayehlabela ayisuwasho ayimhlamba ngisefaka uyangizwa mama ngoba ufike kimi iswasho siyahlupha ngoba silapha sonke inhlabo zesifo iswasho leso kodwa usolapha ngevangeli kaNkulunkulu uyama ukuthi lokho kuhle lokho kuyakudla bese ngihlala phansi amen uthi-ke mayizongena othunyiwe endlini kaJesu bayaletha babuntula abanemkhaba uBenjamin amadoda ayoshiba kodwa uthi akabishiye haleluya bebekhona mhlawumbe abafundisi ebandleni ababethakhethele position amen badumula kaNkulunkulu uthasabi akabisibo moya ongcwele ukhona umfanyana otholakala ngasasisi isikhathi utholakala ngasasisi isikhathi amen engalindelekile ukuthi angatholakala bathi usekwaluseni athi kothunywe emlandeni
into engiyithanda kakhulu baba uNtuli sibuya kude na mathe angena lo mfana ayibuzi ingilosi kodwa imgobisa ngoba Hallelujah. amen bese sothi ngifanele kaNkulunkulu ngiyaxolisa ngizosho lokho uyabona umuntu ofaka ikhike libhoboza hayi ngiyaxolisa abantwana baphela umuntu ofaka ngiyaxolisa bathi umuntu afake yabona akahambi straight njengoba ngifaka uflosh emnye akahambi njengoba ngihamba kodwa uhamba kodwa ngisho ukuthi bangasithengi leso mkhatho haleluya kodwa uhamba aqonde evangelini ayi futhi mina bengizothi ma uphuma ungamshilo mama haleluya futhi briefcase yakhe ingaphathwa ile ntombazana ngoba mhla briefcase yakho yeBhayibheli yaphathwa intombazana something wrong something wrong uthi bakuthuluka ikhipha lesalthuku uyaphuma bozokusulisa juluka mama hayi baso wena uwazi ngani haleluya waqamba wathi sala mama ngizohamba nalengane unengozi baba nengozi awuqina abuvuleke uyondliwa umholi akufuneka abazalana igalo noma izandla ey'nqelwe isitimela ezingangeni ephokothweni ivangeli lifuna ukuthi ashumayele ahambe kodwa ngeke ahambe nge-TJ10 ngoba amadola ngeke amthwale kufanele ibandla limgibeze angithi 10 yambeka bayizohamba nge-TJ10 5 kuzokhathala endlini amen haleluya kodwa ibandla lithatha iBhayibheli ingeke imele uholele kodwa ibandla bangekho bahlula koshumi awubona ukuthi abashuwela kanjani hey mholi ngiyaxolisa ukuthinta umuntu orongo ngenzela ukuthi athole nobaba haleluya mayizongena umfana omncane ade hambisela abafowabo ukudla empini mayengena bamgobisa ngophondo haleluya bayamgcoba namhlanje ugobe ngophondo haleluya ngiyaxolisa ngumuntu ngisuka le eNadale umama uyazi namhlanje ngimela papa nje 3 hours hey ngingeze ukuhlabela bengizocela ungene ngingeze ukuhlabela angibulala amakhaza acishe ngajela haleluya ngathi inkosikazi sukuma inkosikazi mina ngikani okana mkaka yahlopha indoda ayikhuthuzayo yahlopha indoda ayikhuthuzayo siyafika thina mkaka mhla wakhiphela imali ngapha ekhikini wathi ubushushintshi sobona something wrong now haleluya ngoba ekhuthuza umama akazi ukuthi uhola malini noma unamalini ipin code akayazi noma namali ebhenki noma umama akayazi akusele ifangele kaNkulunkulu type iBhayibheli laba bobabili sebenyamanye phawulo kodwa amen haleluya pin code yesiwa account umama akayazi masifika thina singena sibheka ukuthi umama athi ushukela ukhona laba abantwana bakho laba bazi ukuthi abazi mawukawathi ukhipha R100 umgaka ubushushiji ukhipha R100 athi mama usushiji something wrong akayazi wallet yakho ukuthi kuphi
Haleluya. Noma ngabheka phansi ubuza uMapheo uzokutshela ukuthi uba unayo imali noma kanani. Kodwa wakhuthuza wena ungumholi. Athi inyama yakho yelima. Ngiyababingelela abazingcwele ngelihle igama lomfelo wethu Jesu. Ngibingelele ubuholi, ngibingelele omama, ngibingelele abantu abasha bonke. Okukhethekileyo ngibingelele moyo ongcwele namhlanje. Sizosho ukuthi mama ngene ku challenge enkulu kodwa ke uNkulunkulu emuhle ngiyabonga ngoba ushile ifunza akho libele uthi ngokusizwa inkosi ngoba ngempela kukho omunye yokusiza ubaba uNkulunkulu. Ngiyabonga ke bathandekayo namhlanje sizodumisa bathandekayo sizodumisa lo baba uNkulunkulu lo owenzile ukuthi lo lusuku lo lube impumelelo. Engithembayo ukuthi kudala beqalile libele kukhuleka bathandekayo ukuthi engathi lo lusuku ngaba impumelelo. Kodwa ke uNkulunkulu emuhle bathandekayo ngoba uNkulunkulu othembekile uNkulunkulu othembisa enze bathandekayo. Kunencwadi lapha engibusisayo kakhulu bathandekayo lapha kuDaniel uDaniel chapter 3 amadoda lanka amathathu athi noma ngene esithandweni somli ngiyawathanda bathandekayo lamadoda ngoba ayine assurance bathandekayo ukuthi noma ngabe sekushiyo ukuthi uCabinet Nezarbayithi mawuphinda ufanele ukuthi kudunyiswe igama lakhe kodwa kwathi noma ngabe alandula bathandekayo ngoba ayikhonza bani ayikhonza uNkulunkulu bathandekayo. Engifuna lokho ukuthi nami kini bazali bami ngizosho kini namhlanje ukuthi noma ngabe sezikhona ngoba zikhona bathandekayo kodwa ngithanda ukuthi nime nje kuba uNkulunkulu ngoba othembekile bathandekayo angeke azanifake kulesi simo kodwa futhi ajikanishiye. Bathanda bathandekayo ngoba basho ukuthi no yazi ukuthi amakhaledi abika kuNebukadnezar ukuthi Nebukadnezar kunamadoda la angakhonzi wena uthe amakhala amagenge khala igubhu kufanele ukuthi sonke sidumise kodwa kunamadoda amaJuda la angayenzi lento oyishoyo. Bathandekayo azange azajike lamadoda ama nje kuleyo ndawo nje ukuthi thina noma ngabe kwenzekalani noma wefuthi uNkulunkulu uyasiza noma ngabe akasizi kodwa asingeze samkhoza omunye uNkulunkulu. Ngizosho kini namhlanje lapha ekhaya ukuthi sezenzeka izinto kodwa ngithanda ukuthi nimeni bathandekayo muhle umuntu obastubborn ngokukholo lwakhe ume sezenzeka izinto kodwa ume sekunzima kodwa ume uthi
ngiyamazi engimkhonzayo ngiyabathanda abathandekayo ngoba ekugcineni bawine ngoba ubankulunkulu babonakala sebaba nesithandeni somlilo kwathi noma babona indoda yabuza ukuthi kwenzakalani manje ngoba labantu ngibafaki bebathathu ngoba babekholwa ngoba ukholo lwabo bathandekayo babonakala sekunendoda yesine bathandekayo umlilo izwi liyasho ukuthi akasikhiphi emlilweni kodwa ungena nathi kuzo zonke izimo kufanele ukuthi senze njani simeme bathandekayo namhlanje kuzosho ukuthi masimemeni sekukhona kukuningi ungazimeli bathandekayo ngoba uma ngabe uzimeli uyakuyekela kodwa ufuna ukuthi wenze njani ufuna ukuthi umbize bathandekayo nami ngizosho mama wami nobaba wami namhlanje ukuthi mama Mgaga nobaba Mgaga sesikhona zizokwenzeka futhi zisazokwenzeka kade sezenzekile kodwa sisazokwenzeka kodwa nje ngifuna ukuthi nifake nalamadoda ningasuki nime okholweni lwenu nimbize ubankulunkulu ngaso sonke isikhathi ngalawo mazi ngizosho ukuthi asimkhonzeni bathandekayo ngizocela nje isihlabelele sinamandla ukuthi futhi mangabe umile lapho kungaba khona umuntu ozokuphazamisa kungasaba khona umuntu ozokuphazamisa manje uzokhuluma wena noma uNkulunkulu wakho sizomdumisa bathandekayo uzombonga ukuthi ukuvusile ngoba baningi abafisile ukuthi balibone lo suku kodwa zange baze balibone baningi bebefisa ukuthi baze kulo msebenzi kodwa zange kuze kukhonakala kodwa nje nathi ke namhlanje siphumelelile thina ukuthi size sibe khona ngicela ukuthi simeni bathandekayo sikhuleke nje simbonga uNkulunkulu ukuthi baba siyabonga ukuthi umuhle ngezikhathi zonke uyasigcina ngezikhathi zonke uNkulunkulu ophumelelisayo zonke isifiso zethu zaziwa wena uNkulunkulu uvula la kuvaleke khona ovala la kuvuleke khona asicela ke sisho isihlabelelo bathandekayo sithi masimbonge uyizwele